Bazalwane ngokuyithoba umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Ngiyathoba kakhulu ogcobeni labazali ngimila kule ndawo. Amen. Ngiyathanda kakhulu bazalwane ukubingelela abazali baba nomama Mahlaba bengekho phakathi kwethu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabo. Ngiyathanda abazalwane ukubonga acknowledge abazalwane akade besikhonza la phambili ngendumiso. Asishaya izandla sibonga uNkulunkulu ngabo bazalwane. Sishaya izandla bazalwane not ngoba special, but sishaya izandla ngoba inkonzo abayenzayo special. Ningadideki ukuthi awubaba uSibiya akaze athi akushawe izandla akushayelwe laba baphethe iCamera, not ngoba inkonzo yabo ingekho special, but I say kulesi sikhathi njengamanje uma kuwukuthi umuntu kamoya umuntu oziqondayo izinto zikaNkuluNkulu, you understand ukuthi indumiso yenzani. Amen bazalwane. So sishaya izandla sibonga uNkulunkulu ngenkonzo abayenzayo. Amen. Ngiyabingelela kakhulu i-leadership obaba nomama bakwabo nemindeni yabo. Ngiyabingelela kakhulu obaba bonke abakhona, omama bonke abakhona, abantu abasha, obhuti nosisi, Super Church. Ngibingelele bonke abantwana bakaNkulunkulu abasebenzisayo eindaweni ezahlukahlukene. Ngizosuke ngithi ngiyabala bese kuba khona abasalayo. Bonke abantwana bakaNkulunkulu abasebenzayo endlini kaNkulunkulu ngemisebenzi ehlukahlukene. Ashaya izandla sibonga uNkulunkulu ngabo bazalwane. Ngiyathanda futhi kakhulu ukacknowledge ipresence yabazalwane ongenzeka ukuthi bakhona bayaqala ukuba nathi basivakashele. Uma ngabe ukhona phakathi kwethu namhlanje for the first time, you may just raise your hand sikubone sikwamukele egameni leNkosi yethu Jesu. Amen. Bakhona abaqalayo. Amen. I can see bazalwane. Ngiyambona lapha emuva. Kuse Christ Kingdom Citizens la ngaphansi kobuholi bukababa uPostoli Mahlaba nomama uDr. T Mahlaba. Nisendaweni la befundisa khona uthando likaNkuluNkulu olungapheliyo, befundisa ukuhamba ngokumethemba uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe kanye nathi, siyakholwa futhi ukuthi nizophinda futhi nibe kanye nathi nangelinye ilanga. We thank you. Ngiyabingelela kakhulu bazalwane. Sengigcina ukubingelela, ngicabanga ukuthi sengibingelelile. Ngiyabingelela isithandwa sami umama uSibiya egameni lika Jesu. Amen. Bazalwane siya ezwini lenkosi. Sizofunda nje incwadi ebhalwe lapha ya Samuel wesibili, 2 Samuel, esingesini uSamuel wesibili isahluko u23. 2 Samuel chapter 23. Sizothi mase sifunda ngesikhathi esofunda ngaso, sizofunda siqale ku verse 8 siye ku verse 17. Lapha ya kule ncwadi esizoyifunda bazalwane kukhona indaba etholakala kuyona negqamayo khona. Indaba yabantu abathi baphila ngokuzinikela, banamathele endodeni uNkulunkulu ayebasondeze eduze kwayo. So namhlanje sizokhuluma sibheke njengabantwana bakaNkulunkulu, njengebandla, njengabazalwane, njengabantu bakaNkulunkulu, sibheke le ndaba yokunamathela, le ndaba yokuzinikela,
le ndaba ngesingisi bathi devotion. Nisekhona bazalwane? So lokhu kunamathela ukuzinikela okunqamulayo, ukuzinikela okufohlayo, ukuzinikela okungamiswa ilutho okungathiwa ilutho. Sikhuluma ngokuzinikela komuntu ozinikela kukhona indawo ami kuyona. Nisekhona bazalwane? So ukuyinikela kuwukuthi umuntu abe nesinqumo ephushwa uthando olujulile. Amen bazalwane. Ephushwa uthando olujulile lalokhu azinikela kukona. In this case ephushwa ukukholwa kuNkulunkulu. Nisekhona bazalwane? So uma umuntu ezinikele ekholwa kuNkulunkulu, ezinikela ngendlela yokuthi ayikho into ezovimba phambi kwakhe, ayikho into ezoma phambi kwakhe. Ngamagama, devotion that pushes past barriers, devotion that breaks limits, devotion that sees no resistance. So we are looking at that masifunda le ncwadi bazalwane, okuwukuthi thina njengabazalwane sizokhumbuzana, sizokhuthazwa ukuthi sinikele ngokupheleleyo inhliziyo zethu, isikhathi sethu, nalokho kunakekela kwethu, our attention siyinikela kuNkulunkulu and siyinikela nangomthandazo. So into esifundayo lana ukuthi i-devotion yangempela, i-devotion engalawulwa yimizwa. I-devotion engaphushwa imizwa. Why ingaphushwa imizwa? Imizwa injengesimo sezulu. Imizwa inama seasons. Ekseni uzovuka uzizwa ngalendlela, makuqhubeka usuku uzizwe ngalendlela, lishona ilanga selishona ilanga usozizwa ngalendlela. Sibheka ukuzinikela komuntu, komzalwane ezinikela kuNkulunkulu, engasebenzisi imizwa yakhe futhi engazinikeli ngokukhuluma. You know bazalwane, kulula ukukhuluma ukukholwa, ukuba umzwalane, ukuba umntwana kaNkulunkulu. It's a language that we speak sometimes. But uma kufanele kubonakala izithelo zokukholwa kwethu, kulandelwa kubhekwa ukuthi usibiya mayethu uyakholwa, ingabe uyilento ayishoyo yini ngokukholwa. Lo Jesu athi wamamukela wasindiswa, uyabonakala yini kuyena kodwa akaveli lo Jesu. Kwesinye isikhathi sola ukuthi mangimi lapha phambi kwenu ngivela sengazi ukuthi uJesu uyavela, kodwa mawuzongilandela sewungithola ngasese in private, ungayitholi lento obucabanga ukuthi uyayibona ngesikhathi ngimlanga phambili. Ukunamathela, devotion. Nisekhona bazalwane? So i-devotion yangempela, i-devotion ekukulamba nokulangazelela uNkulunkulu. I-devotion yangempela yokufuna uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu umvuzi walabo abamfunayo, abamfuna futhi ngeqiniso. Ngoba sometimes ungathi uyamfuna uNkulunkulu, umfuna kanti umfuniswa izinto ezikuphushayo, emotions. Ngenxa yokuthi lezi ezikuphushayo zikwenza ufike lo kwesaba, bese ukwesaba kukwenze uzizwe sengathi ufuna uNkulunkulu. Kanti awumfuni wena uNkulunkulu, kahle kahle ukwesaba okwenza uzizwe engathi ufuna uNkulunkulu. Amen bazalwane. So ukunamathela kuNkulunkulu. Amen. Uma ebhala umbhali oyihubo uDavid uthi ku Psalm 63 verse 1, uthi uNkulunkulu wena unguNkulunkulu wami, ngiyakufuna ekseni, umphefumulo wami womele wena, inyama yami ilangazelela wena. Ngiyakufuna ekseni, when I wake up in the morning, the first thing engiyifunayo wena. Umoya wami ufuna wena, inyama yami ifuna wena, mina wonke ngifuna wena. That is devotion. Amen bazalwane. So i-devotion esikhuluma ngayo is not proven by what you say, kodwa is proven by how far you are willing to go. Uyazi ukuthi uNkulunkulu akuthathe akuhambise la ungafuni ukuhamba khona.
ngoba efuna ukukubona ukuthi uma uthi uyamkholwa uyamthemba umthemba kangakanani. Ukakuthatha ahambe nawe ucabanga ukuthi uyafika la niya khona nivele ningafiki. Uke wakwenzwa kubatala baka-Israyeli ehamba nabo ebahambisa ehlane bathembisa izwe lesithembiso. Kodwa bagcina befela endleleni. uNkulunkulu ke lo. Kodwa uNkulunkulu ufuna noma ngabe sekunjalo unamathele umkholo futhi umethembe. Amen bazalwane. So sifunda ke kule ncwadi sithola uDavide inkosi. uDavide inkosi kule ncwadi usebusile waphile hamba noNkulunkulu enza izinto ezimangalisayo elwizimpi futhi enqoba izimpi uNkulunkulu emlwela futhi emnqobela. uDavide mayebheke ebuka emuva uma ufunda kule chapter esivulile akakhulumi ngezinto azenzile ezokunqoba futhi akakhulumi ngezinto uNkulunkulu amenzele zona ezimenza igama lakhe liphakame. Uma iqala phezulu nje uya acknowledge ukuthi uNkulunkulu umphakamise kangakanani. Aphinde futhi aveze ukuthi uNkulunkulu umbeke waba inkosi wabusa. Aveze futhi ukuthi indlela ekahle yokwenza nokubusa indlela yokwenza ngokwesaba uNkulunkulu. Uma efika ku verse 8 bese seveza izinto ezibalulekile kakhulu kulesi sikhathi sokuphela kweinsuku zakhe. Uveza abantu abathathu empilweni yakhe. Into ayivezayo ngalabantu abathathu empilweni yakhe uveza abantu abamanaye. Endima bevezwa bavezwa njengamaqhawe kaDavide. Bama naye. They devoted themselves to his journey. They devoted themselves to the purpose kaNkulunkulu ngohambo lwakhe. Amen bazalwane. So yonke soyibheka la sibheka uDavide nje ubani uDavide ngiyazi bazalwane siyamazi uDavide sikhulumile ngaye sifundile ngaye but there's something engifisa siyibheke ngoDavide sizokhuluma njengamanje. uDavide wakhethwa uNkulunkulu. uDavide waba inkosi ebusa akazange azabukhankasela ubukhosi. Futhi akuveli la kuthiwa khona uDavide uke walwa nabantu efuna ukuba dethrone ngoba efuna ukuba inkosi la bephethe khona bona. Kodwa sibona uNkulunkulu emfuna uDavide emthola uDavide ebese seyamphakamisa uDavide standing on a certain position wamthola uDavide. Mawufunda lapha ku 1 Samuel 16 verse 1 ngizocaphuna nje uNkulunkulu uthi kuSamuel ngizibonela inkosi phakathi kwamadodana kaJese. uNkulunkulu othi uzibonele inkosi. Akuyena uDavide othi ngizwe kuthiwa kunesikhala esikhona sokuba inkosi ngisayokhankasa. So le inkosi ehlelwe emazulwini inkosi ubukhosi bayo obumile namhlanje ngoba sikuthuma masikhuluma ngoJesu sikhuluma ngoJesu oyihlumela lika Jesu. Amen bazalwane. Uqhamukapi uDavide uzalwa uJese. Ezalwa uJese kwilineage ngamagama ozalweni lukaGogo okhokho kaJesu ogama lakhe linguRahabu. uRahabu ungowesifazane ongenawo umlando omuhle kubantu ngoba izenzo zakhe phambi kwabantu zimenza abantu bagcina umlando wakhe. Kodwa kukhona into evelayo ngoRahabi uma ngabe ufunde eBhayibhelini. uRahabi uvela njengomuntu oyiqhawe lenkolo. Isimo sakhe aziwa ngaso asenzanga ukuthi uNkulunkulu akuhlelile ngempilo yakhe kushintshe. Ngifuna ukuthini? Kungenzeka ukuthi njengamanje into iyona abantu abakubona uyiyona nendlela ovela uyiyona nobuthakathaka bakho bese kucabangeka sengazi ukuthi la uNkulunkulu ekufuna ukhona. Kanti lezi zinto izona nobuthakathaka bakho akuzona izinto uNkulunkulu akufuna uzona futhi akulona icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho.
So musa ke nawe ukuhlala uzi-identify ngento okuyo kanti kunento oyakuyo. uRahabe wayewesifazane owaziwa njengomuntu oyiyengandoda noma oyiprostitute. Kodwa wayeyiprostitute eyayisesandleni sikaNkulunkulu. Ifuture yakhe kungenzeka ukuthi njengamanje uyilokho obonakala uyikona but your future isesandleni sikaNkulunkulu. Imanje lakho libukeka ngazuthi lintekenteka lithembisi, imanje lakho libukeka sengazuthi uyinto engayilutho but ngifuna ukukutshela ukuthi ikusasa lakho alikho kulento oyiyona nobonakala uyiyona lisesandleni sikaNkulunkulu. Amen bazalwane. So ke kulelo layini lowo sibona lo mama ozale uDavid. uDavide esithi masikhuluma ngaye esegcinile ukuba inkosi kwaphela kwaqhamuka uJesu waba inkosi yaphakade eqhamuka ebukhosini bukaDavide. Amen bazalwane. So ungalinge uvume ukuthi imuva lakho likhansele icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. Kunabantu namhlanje basindiswa bamukela uJesu kodwa basabizwa ngezinto ababebizwa ngazo bengakasindiswa. Kunabantu namhlanje abazele abantwana abaphila nabo bengababuki ngendlela uNkulunkulu abazi ngayo baze bakhuluma amazwi phezulu kwabantwana ngoba bakhuluma into abayibonayo bacabanga ukuthi into abayibonayo ebantwaneni babo iyifuture yabantwana babo kanti isikhathi abadlula kusona. Amen bazalwane. Uthi uIsaya umprofeti uma eprofeta ngoJesu ozayo uthi kuyakuvela ihlumela esiqwini sikaJese athi kuyophuma igatsha ezimpandeni zakhe. So lo Jesu namhlanje esikhuluma ngayo inkosi yamakhosi umbuso wakhe omile njalo ukuze kube phakade ongasayo kuphela uyimpande kaDavide. Uzalo lomuntu wesifazane owaziwa njengesifebe endaweni. So ngifuna ukuzokutshela namhlanje ukuthi whatever the situation condition oyithola ukuyona is not what is the plan kaNkulunkulu ngempilo yakho. Vuka uyithintithe ungavumi nqaba. Amen bazalwane. So lokho kuyasitshela ukuthi uJesu akasiyinkosi nje. uDavide akasiyinkosi nje. Kodwa uDavide uyinkosi esecebeni likaNkulunkulu lensindiso yezizwe zonke. Ngicela baba ungifundele uSamuel chapter 2. Bengidlalela nje ukuthi uDavide ubani esikhuluma ngaye. 2 Samuel chapter 23 from verse 8 to verse 17. Samuel chapter 2 verse 23. Samuel chapter 2 Samuel chapter 23 verse 8. Yes. Lawa ngamagama amaqhawe kaDavide. uJoshebi Bashebeti waseTehekemoni inhloko yabathathu nguyena owaphakamisa umkhonto wakhe walwa nabantu abangamakhulu ayisishiyagalombili abagwaza ngesikhathi sinye. Emva kwakhe kwangu-Eleyazari indodana kaDodayi indodana yomhohi omunye wamaqhawe amathathu ayenoDavide mhla edelela amaFilisti ayebuthene lapho ukulwa. Abantu bakwa-Israyeli Emva kwakhe kwakungu-Eleyazari indodana kaDodayi indodana kaMhohi omunye wamaqhawe amathathu ayenoDavide mhla edelela amaFilisti ayebuthene lapho ukulwa. Abantu bakwa-Israyeli sebehambile wasuka wabulala amaFilisti saze sakhathala isandla sakhe. Isandla sakhe sanamathela enkembeni. uJehova wenza insindiso enkulu ngalolo suku.
Abantu babuya emva kwakhe ukuba baphange kuphela. Emva kwakhe kwakunguShama indodana ka-Age umHarari. AmaFilisti ayebuthene e-Elehi. Lapho kwakukhona isiqephu sezwe esigcwele ibumba. Abantu babaleka ebusweni bamaFilisti. Kepha wayemi phakathi nesiqephu, wasivikela, wawabulala amaFilisti. uJehova wenza insindiso enkulu. Kwehla abathathu kwaba izinhloko ezingama30 bafika kuDavide ngesikhathi sokuvuna emhumeni wase-Adulamu. Impi yamaFilisti yayimise esigodini samaRefa. uDavide wayesesenqabeni. Ikhanda lamaFilisti laliseBethlehema. uDavide wanxanela wathi, "Hawu, sengathi ngingaphuziswa amanzi asemthonjeni waseBethlehema ongasesangweni." Lawo maqhawe amathathu afohla ikamu lamaFilisti, akha amanzi emthonjeni waseBethlehema owawungasesangweni. Awathatha awaletha kuDavide, kepha akavumanga ukuwaphuza, kodwa wawathululela uJehova. Verse 17. Wathi, "Makube kude nami, Jehova, ukuba ngenze lokhu. Kuyigazi lalabo bantu ababesuka besengozini." Wathi, "Makube kude nami, Jehova, ukuba ngenze lokhu. Kuyigazi lalabo bantu ababesuka besengozini." Akavumanga ukuwaphuza. Lezo zinto zenziwa yilawa maqhawe amathathu. Amen. Cela sibongele baba. Baba, izwi lakho linamandla, liphilile, linguwe uqobo. Sibongile ngalo nantambama, sondle ngalo ukusuthisa imiphefumulo yethu. Wenzele udumo lwegama lakho ngoJesu inkosi yethu. Amen. Amen. Lasithola amadoda amathathu abizwa ngamaqhawe kaDavide aye amasosha ayehamba nawo. Kuyavela la uma uDavide ekhuluma ngabo ukuthi benza into enkulu empilweni yakhe, badlala indima emangalisayo, because now uDavide is sitting down and is reflecting ukuthi kwenzakaleni esikhathini sokubusa kwakhe, as now esebheka ukuthi sekuya ngasekupheleni, ukuthi iminyaka seyimdala. Wangesi umzuzu ukuthi useyashona, but it was a period around isikhathi sokuphela kwakhe. So la sibona amadoda amathathu, eyokuqala uJoseph Bashebet, eyesibili uEliazar, eyesithathu uShama. Lapha ku verse 8 kuthola indoda yokuqala ebizwa ngoJoseph. Lithi iBhayibheli indoda iyathi ngesikhathi bebhekene namasosha amaFilisti, le ndoda iyalwa, iphethe inkemba, iyababulala abantu abawu-800. Lithi iBhayibheli ngesikhathi esisodwa, in one encounter. Alisho ukuthi kwakuzoyedwa athele phansi kuzomunye. Lithi waphakamisa inkemba, lithi wama, wababhuqabhuqa ngenkemba, bafa bonke in one encounter. Akubanga yimpi eqala ngo7 ibreak, mhlawumbe kuthiwe ngo7 ubulala abantu abawu11 noma abawu15, kuthi ngo9 kuthiwe ubulala abantu abawu20, ngo10 ubulala abantu abawu15. In one encounter wakwenza lokho emile. But what is very important about this, lithi iBhayibheli babaleka bonke, wasala yena yedwa.
ngesikhathi abanye bebona ubunzima besimo esasikhona babaleka kodwa walwa. Lithi iBhayibheli emile akazange azagoba uphondo wanqoba. Akanqobanga ngoba eyinqobela, wanqoba ngoba enqotshelwa. Bazalwane, ngifuna ukuthi kunezinto ezizokwenzeka empilweni yakho. Ebese abantu ohamba nabo bayabaleka. Abantu ohamba nabo obubathembile bagudluzwe. Abantu ophila nabo kube ngazi ukuthi bayahlehla. Ngifuna ukukulapha namhlanje ukuthi abaqabene nawe. There is nothing about them against you. Into eyenza abahlehle ukuthi uNkulunkulu ufuna ukusebenza nawe. Kunesikhathi esofika empilweni la uNkulunkulu ehlehlisa wonke umuntu omunye ukuze wazi ukuthi usizo lakho livele kuNkulunkulu kuphela. uNkulunkulu ame nawe endaweni omi kuyona as long as na uzoma endaweni akubeke kuyona uNkulunkulu. Noma ngabe isimo sithini, noma ngabe kwenzakalani, kodwa wena yazi uNkulunkulu ohamba naye, ebese uma kuNkulunkulu ohamba naye, uNkulunkulu uzokunika amandla ukuthi unqobe izitha zakho noma ngabe isimo besibukeke ngazi ukuthi sinzima kangakanani. So ngifuna ukuthi ungabheki isimo, ubheke uNkulunkulu. Noma ngabe udlula phi njengamanje, noma ngabe ubhekene nani njengamanje, noma ngabe ubona ngase beyakushiya kade ubathembile, ungaze ubazonde futhi ungalinga ufocus amehla akho ukubona, bheka uNkulunkulu. Amen bazalwane. Angeke uzoqede kahle uma ngabe uhlulekile uqala kahle. So indlela yakho ihambayo ukuze kuqinisekiseke ukuthi isiphetho sayo sizoba sihle, ukubheka ukuthi la uhamba khona uqale kanjani. Asikho bazalwane isiqalo esihle. uJoseph waqinisekisa ukuthi umile la kufanele ame khona, waqinisekisa akwenzayo kwenzela inkosi uDavid. Waqinisekisa ukuthi ukuphila kwakhe nothando nokuzinikela kwakhe ukwenza ekunikelela inkosi uDavid. So bengifuna ukusho kuwena ukuthi lithi iBhayibheli lami engilifundayo uqala kokuhlakanipha ukusaba uNkulunkulu. So ngifuna ukutshela ukuthi isiqiniseko engikunika sona ake uqale kahle. And uma uqala uthatha uNkulunkulu umenze abe yinto yokuqala kuwe. Amen. Choose God. So devotion yangempela, ukuzinikela okupheleleyo, ukunamathela okupheleleyo, akukona ukunamathela nokuyinikela kubantu banamhlanje, abantu bomhlaba esiphila kona. Thatha ithemba lakho nokuphila kwakho ukunikeza uNkulunkulu. Amen bazalwane. Lapha kuJohn 1 John chapter 1 verse 12 lithi leli verse silijwayele lithi, as many as received him, to them he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Why I put this verse here bazalwane? Uma uthatha ukuphila kwakho ukunikeza uNkulunkulu ngoJesu, wamamukela uJesu eyinkosi nomsindisi wempilo yakho, lithi iBhayibheli uNkulunkulu labo ubanikeze igunya lokuthi bangabantwana bakhe. What does that mean to me nawe? That means position. Lokho kusho indawo engime kuyona yokuba umntwana kaNkulunkulu. That means I am no longer responsible for anything in my life about my life. Isho ukuthi njengoba mina sengumntwana nginobaba, whatever thinta mina ithinta ubaba, whatever hlupha mina inyakazisa ubaba. Isho ukuthi mina khona osephethe impilo yami. So akube isiqalo salowo nalowo okhona kulendlu uma kuukuthi akakaza amamukela uJesu, akunqume namhlanje ukuthi isiqalo sangempela empilweni yakhe ukunikela ukuphila kwakhe kuJesu.
uma ekhona la endlini othi ngamamukela uJesu ake kuthi manje isiqalo sohambo noma esephakathi nalo uhambo athi ngiyaqinisekisa ukuthi ngizonamathela kuJesu angizohlehlela emuva ngoba ohlehlela emuva uhlehlele ekubhujisweni angishintshi Hebrews chapter 12 verse 2 uthi Jesus is the author and finisher of our faith uma simenza abe umqalisi nomphelelisi walokhu esikholelwa yikho he will take care of everything bazalwane one thing engifisa ukuyisho njengamanje ungambaleli isikhathi uNkulunkulu isikhathi sakhe nesakho asifani esakhe isikhathi usimeasure ngokuphuma nokushona kwelanga asisebenzi kanjalo isikhathi saNkulunkulu uNkulunkulu ulibona ilanga lingakaphumi alibone futhi lingakashoni selishonile kuwena suke lingashonile kuyena angizwile bazalwane emehlweni kaNkulunkulu alishona aliphumi so inkingo ozoba nayo ukuthi wena uzobala izinsuku ngoba liphumile lashona ucabanga ukuthi sekulate kuyadelaya kanti kuNkulunkulu kuyinto eyodwa kuyafana uNkulunkulu ubheka isikhathi esifanele salokho afuna ukukunikeza kona Amen bazalwane so uma ufuna isiqalo esihle empilweni namathela kuJesu and lokho kuzoqinisekisa ukuthi isiphetho sakho sizoba sihle kuverse 9 no 10 iBhayibheli lalisitshena ngendoda ekuthiwa Eliyazar sengidlulile endodeni okuthiwa uJoseph sibona uEliyazar naye esempini efanayo lithi iBhayibheli Eliyazar wahlaba ngomkhonto wagwaza ngomkhonto uwaze umkhonto wanamathela esandleni uma ungasho ngezulu bazwana akukho eBhayibhelini lokho engizokusho ungahamba ukucinga eBhayibhelini disclaimer walwa uNkulunkulu waze waweldela umkhonto esandleni sakhe wanamathela umkhonto so when you stand in a position uNkulunkulu akubeke kuyona he partners with you and ubambelela ungahluki ungaxebuki ngoba noma ngabe ubone ngazi ukuthi isimo siyashintsha noma ngabe ubone ngathi izinto ziyashintsha noma ngabe ubone ngazi ukuthi impi ibankulu but uma yekhona yena as long as ekhona yena don't move don't shift don't retreat amen bazalwane lithi iBhayibheli walwa until ukulwa kwakhe kwamnikeza isiqiniseko sokuthi njengamanje giving up is not an option letting go is not an option I don't know what you are going through right now I just want to tell you ukuthi namhlanje uNkulunkulu ukhona uyabona and quitting is not an option whatever it is whatever the battle that we are fighting right now don't quit as long as usendaweni right I'm not going to stand here and motivate you ukuthi kuzodlula kanti awazani noJesu amen bazalwane so bazalwane ngisho ngathi i-devotion engikhuluma ngayo is not about what you feel uma suzwe ngazi ukuthi seqala kuba nzima bese uyadedela no bambelele hlala yima commit yourself to the cause abantu bazohamba bakushiye futhi nezimo zizoguquka ishintshe mhlawumbe nesimo obhekene naso kuba ngathi siyaqina kakhulu just stand that is the devotion that remains i-devotion emayo ukunamathela okumile okungashintshwa yisimo odlula kusona bambelele ekukholweni noma ngabe lento abantu abayishoyo ngokukholwa ungasayiboni ngamehlo ngoba wena ukholelwa ukuthi kuthiweni kwena ukholelwa ukuthi uzwani wazini ngalotshenwe ngayo ukuthi kholwa uye ingozi bazalwane ngokukholwa ukuthi ulalela abantu bezubufakazi ebese uthatha ubufakazi babo ufunda ukubenza obakho
ngoba nakho uSibiya uthema emalana wathi uNkulunkulu yes uNkulunkulu onjalo uNkulunkulu owenzayo but awazi ukuthi ngaleso sikhathi kwenzeka kuSibiya uSibiya wayekuphi noNkulunkulu ngaleso sikhathi and isikhathi sikaSibiya noNkulunkulu ngale uNkulunkulu ayenzile kuSibiya besithini sona so uzomala nawe bese wena uyabathwa uNkulunkulu mina wayengangenzeki kodwa uSibiya wamenzela bese uyagive up so mina ngizokukhuthaza kodwa wena musukubhekana bheka uJesu ngoba ngifuna ukukhuthazeke kuJesu ungakhuthazeki kimi futhi ungakhuthazeki ohambeni lwami okwami ukuqinisekisa ukuthi ngofakaze ngekunika bona kuyenzeka amen uma ufunda incwadi yama-Corinthians chapter 1 Corinthians chapter 15 uthi ngiyanqamulela bazalwane therefore my beloved brethren be steadfast immovable uthi yibani ngabagcilile abangaxegiyo ngizosho njalo namhlanje kunina bandla lase CKC ukuthi imani take your position bese niba unshakable in your faith in your possession in your devotion kuNkulunkulu ninganyakaziswa lutho noma ngabe sekufika ivunguvungu ezithini ibani ngaba immovable cilani amen bazalwane uthi uJesu mayekhuluma nabafundi bakhe babokukhuma lokho wayithinta lencwadi lapha ya Everelem ngizothi nje jumpu bese ngiyashiya ngizokuyiqeda uzoqedela wena incwadi yezenzo uchapter 1 ku verse 4 uJesu mayekhuluma nabafundi bakhe uthi ningasuki eJerusalem lento ezokwenzeka eJerusalem izokwenzeka kubantu ezobafica bemile bengasukanga khona so indaba yokuma indaba yokunganyakaziswa isho ukuthi lokho okuthenjisiwe kuzokufica kule ndawo omiswe kuyona uma uhamba uyale ubuye uyele kothi ngesikhathi usayele ifika into ingakufici uma ubuye ufika uphinde ume ngakhula kunendaba eyayixoxa kuthiwa khona uma owayeme estobhini elinde ibhasi wami isikhathi eside ibhasi ingaqhamuki waseficwa isimo esimenza ukuthi asuke estobhini ayolungisa sona wahamba wangena endaweni ecashile wangena ngaphakathi ethi uyolungisa lokho ngesikhathi elungisa lokho yafika lento abeyilindile itransport yadlula ngoba akekho estopini uma yeqeda ukulungisa inkingi bazana it was a serious problem that abengekakwazi ukuthi angayilungisi wahamba wayakulungisa yona mayisalungisa yona wasekudlula lokho akade kulindile uma yebuya uyaphinda uyaqhubeka uyama ngoba akayibonanga into ayilindile idlula ngoba ubebhize exakwe ile kade eyilungisa inkinga le kade eyilungisa ize kumthatha imbeke la kufanele abe aye khona ibizoba idistraction ukuze le kade eyilindile idlule angakwazi ukusizakala bekezela iyomelela qina ume la uNkulunkulu ekubeke khona noma ngabe kwenzakalani don't abandon your assignment don't walk away from your position victory belongs to those who remain sibona indoda yesithathu sesiyaqeda bazalwane bathatha abathe zokhuluma ngabo bese siyavala uShama lithi iBhayibheli uShama wema phakathi nesiqephu sensimu ngesikhathi emile amaFilisti ayefuna ukungena ensimini kwase kuyisikhathi sobusika isikhathi sokuvuna lithi iBhayibheli wema wayidefend insimi wathi akuze ukungena lutho la kule nsimi ngikhona wayidefenda wama
lithi iBhayibheli abanye babengasekho behambile bashiya kwakuyinsimu yama-lentils kufanele kuvunwe. Kunezinto ezizobiza ukuthi uthathe isinqumo noma ngabe zibukeke ngazi ukuthi zincane kangakanani. It was just a field, bazalwane. It was just a dirt, a soil. It was just crops. Akekho umuntu owayengaze athi ngisengamane ngife ngifele lento le. Imagine uzofufela ingadi yakho makufika abantu abafuna uzovuna kuyona. But because of devotion, because of love, because of commitment, and not just love, deeper love. Wathatha isinqumo sokuthi le nsimu le akuyona insimu nje kuphela, kodwa lena insimu eyikusasa labantu abathize. I-inheritance le, igugu leli, akekho ozongena ensimini. I'm gonna stand and defend the field. Noma ngabe kubukeka ngathi kuncane kangakanani, kunezinto ekufanele ume uzilwele ungayekeleli kuzona. Abantu kwenzeka babone ngathi akulutho lokho. Yazi bazalwane, nanto engifisa ukisho enye. Bandla lika Kristu. It may seem insignificant ungena komuntu ngalo wamnyango lo. Ngoba nawe wangena ngawo. Awuzazi izimpi ayilwile kuze kufike lesikhathi ezongena ngalomnyango. Awuwazi ama-sacrifice adlule kuwona ukuze kufike isikhathi sokuthi akwazi ukungena ngalo wamnyango. Honor that. Noma ngabe ubukeke delele kangakanani kuwena engelutho angenzeki into yokuthi ngelinye ilanga ahambe hanjiswe ukuthi wena owenze ukuthi ahambe. Ulandiwe la ilandwe khona. Udlule emzimeni kuze afike lana. Kungenzeka ukuthi kuwubala kuwena. Ungayithathi kancane izinto ezibukeka ngathi izincane ngoba kwabanye abantu zinkulu. Faithfulness is proven not only in big battles but in ordinary places. Kunezinto uNkulunkulu azoyiletha empilweni yakho. Yabona bazalwane, kunabantu, I can tell you and bet my last cent, kunabantu abaye kumsebenzi ngoba bewuthatha kancane bewubona ngathi umsebenzi ongathini. Esewulethile uNkulunkulu kanti umsebenzi oyisiqalo sempilo yakhe. Wathi ukusebenza wabona ukuthi hayi no ngeke ngiyimele lento, washiya wahamba. Wathi mayeyeka kuzoba khona ongcono okuzovela. Don't undermine those small things. Ngoba uNkulunkulu uthatha lezo zinto lezo eneplan enkulu ngazo ukuze wena akubone ukuthi wenza kanjani kokuncane. Namhlanje bahlela abasebenzi basihluphekile baswele kodwa wake wasebenza waseyawuyeka. Ngoba ecabanga ukuthi umsebenzi anyana omncane. Amen bazalwane. Amen bazalwane. So kushama le yansimu yayiboke ngathi iyinsima nyane encane kodwa yayinto enkulu and wahlala wama wayidefenda ngoba yayiyigugu elikhulu kuyena. Devotion guards what God has entrusted to you. Uthi uGenesis 2:15 uma uNkulunkulu eqeda ukudala wenza zonke izinto, wenza insimu, waseseyishiyela kumuntu wathi keep and guard it. Idalwe uNkulunkulu, yenziwe uNkulunkulu, unamandla okwenza noma yini ngayo, kodwa ngoba sengikubekile kuyona lensimu, keep it and guard it. Kunezinto uNkulunkulu akuthembele zona ukuthi sigcinwe nguwe, sigcine. Umuntu omusha. Umuntu omusha. Gada insimu. Let no one invade the field.
Kwabanye abantu kwazi ukuthi ayilutho lento, kwabanye abantu ngazi ukuthi into yokudlala, kodwa wena umuntu omusha onoJesu waziyo ukuthi yini lento. Guard the field. Let no one enter the field prematurely. Bafana, yonke into inesikhathi sayo. Protect and guard it. Noma ngabe kubukeke ngazi ukuthi kuncane kangakanani, engathi akulutho kangakanani, engathi sekuwumdlalo, noma sewubona abantu bekwenza ngazi ukuthi into eyenzakalayo ngoba uyaqhubeka uphinde uphile. Kungashintshi lutho. Igugu uNkulunkulu akunikela lona ukuthi protect for isikhathi esifanele. Timotheo lapha ku 1 Timothy uPaul mayikhuluma noTimotheo uthi guard what was committed to your trust. Protect what God gave you. Don't even allow yourself ukuthi uhwe imfundiso eziyize yima esifundisweni esifanele. Protect and guard it. Amen bazalwane. A character is revealed by what you protect. Azona kunezinto ezizokwenzeka ezoveza ubuwena, hayi ubuwena ofuna sibone, ubuwena oyibo bangempela. Ngoba thina sabantu sinobuthina obuningi. Kukhona usibiya ophambi kwebandla, usibiya ohamba phambi kwabazalwane, usibiya oyilokhu ibandla elimazi ngakho. Kube khona usibiya oyilento ayiyona uma eseyedwa in private. Angime kulokho uNkulunkulu angibeke kuko, ngithembeke kukona, ngiqinisekise ukuthi lokho engiyikho manje ngiyikho futhi nakusasa, futhi ngiyikho futhi ufika ngikiphi indawo. My character. Amen bazalwane. Stay true to the faith. Ngithe abantu abasha ningayivumeli lento. Bantu abadala ningajahi ikhundla. Yonke into inesikhathi sayo. Kunabantu abafile namhlanje befe bebulawa ukuthi bajaha ukuyongena ezindaweni uNkulunkulu angakabahleleli ukuthi bangene kuzona. Ngoba bahlulekile ukulinda, ba protect okuncane uNkulunkulu abanikeze khona. Bahlushwa ukhala kanti abekho prepared for into abahalela ukuyongena kuyona. Abanye basemajele baboshiwe. We are living in times where corruption is very rife. Bazokubona ukhala emsebenzini uyinto engabambeki, ufuna isikhundla labakufaka kanti bafuna ukuyokusebenzisa ephezulu. Bakuphushe ukuze ufike ephezulu. Kube uwosayinayo yonke into ngoba bafuna ukusebenza ngawe. Mase ufike phezulu then baqala bakusebenzise kusasa ususenkingeni sebeyahlethathi usibi. Ngoba usibi ujaha isikhundla kanti uNkulunkulu bengakafika ekumeni ukuthi amnikeze isikhundla ngoba bengakamlungiseleli sona. Kade insimi. Just be faithful ensimini encane uNkulunkulu akunikeze yona. There are people namhlanje abajaha ungena ezindaweni bangena kuma circles empilo kanti ama circles abangekho prepared ukungena kuona. Baba nabangani abathize ngoba nakho abangani abathize babanikeza igama elithize. Sengikhuluma nabantwana abancane nabantu abadala. Bazalwane, ake ube umuntu okwaziyo ukuyiminda, ukwazi ukubona indawo ongabelongi kuyona. Noma ngabe kuthiwa iattractive and enticing kangakanani kuwena. But just look at it and look at yourself, then you think ukuthi mangabe ngiya lapha yani ngabe indawo yami leya yani. Ngisekhona bazalwane. Guard that position. So bazalwane, we are just warned against premature entry. Why protect insimi wathi akuzongena umuntu la ngoba lensimo iligugu and lensimo iyifa labantwana bakusasa, so akusona isikhathi ukuthi kube khona umuntu oyi-invadayo and nathi sinezinto efanele siyigade efanele sime ukuthi asizovuma ukuthi lokhu kusuke la. Abanye bangena emshadweni ngoba bebona abanye besemshadweni kanti akabe sona isikhathi songena emshadweni.
Bazalwane, uma ngabe ungena kwisizini ngesikhathi esirong, kungakabi isizini yaleso sikhathi yalento ongena kuyona, iya-frustrate, iyabulala. Futhi kwesinye isikhathi uzibona ngathi usuyifeyila, kanti cha uyona ifeyila, ungena endaweni ngesikhathi ongesisona. Amen. So uzoba ne-stress, uthi uhlulekile, uzothutha eMlazi ufuna ukuyohlala eMhlanga, ngoba abantu bonke baye eMhlanga, uyafika eMhlanga sekuyonakala, kanti ngabe uhlala eMlazi kancane ukuze uNkulunkulu akususa kuseMhlanga. Ngiyasho nje bazalwane. Isikhathi esingafana. Just stand in the position. Protect the position. Listen to God and God will take you. And mase usuhamba noNkulunkulu uyongena lapho ufuna ungene khona, uzongena noNkulunkulu ngesikhathi esifanele at the appointed time, and uzoba unegrace yalento oyongena kuyona. Uzoba ungangeni nje unquno. Verse 15 to 17. Sizwa uDavid ekhala ethi ngomela amanzi. And mayomela amanzi kubonakala izinto ezimbili noma ezintathu ezenzakalayo. He speaks and these three men are there, they are listening. They heard him ekhalela amanzi. Abazange baze balokho behlupha bethezisana benza izinto eziningi. What they do, they just run. And mabe rana aba ayikho indlela bazalwane enqamulayo ezoba eseBethlehem la kufuneka khona amanzi. Indlela eBethlehem emanzini afuna uDavid inqamule enkambini yamaFilisti. Bathi kodwa ngoba uthe womile lo esihlezi kuye, lo esinikela ukuphila kwethu kuye, lo esinamathele kuye, inkambo yamaFilisti or no nkambo yamaFilisti siyokha amanzi. Makhulu nge-unwavering faith. Ingabi khona into ekuvimbayo ukuthi uye la ukholelwa khona, uyolanda into okholwa yiyo. So bazalwane, uma umuntu ezinike, uma ngabe uzinikele ngempela umkholo uNkulunkulu umthemba, uma kufanele uthandaze uyathandaza ngithi. Mafanele uvuke ngo-12 uvuka ngo-12. Awuvuki ngoba it's convenient for you ukuvuka ngo-12. Ucuphi iwashi ukuthi likuthuse khona uzovuka. Ngoba lento oyifunayo uyayifuna. Sebazalwane bese ukukhuthaza ukukholo onjalo. Ukukholwa okungabi ngokuthi namhlanje izulu liya noma lini yini. Kodwa ukukholwa ukuthi mina noNkulunkulu siyinto eyodwa. So la khona into kaNkulunkulu noNkulunkulu nami ngikhona. So lento engiyifuna kuNkulunkulu uma itholakala esimeni sezulu elidumayo, shoda lidume liqeqebule ngoba uNkulunkulu ukhona uzongivikela. Nisekhona bazalwane. So labantu banqamula kwi-army yamaFilisti bayokha amanzi. Uma befika bekha amanzi bayawathola ngoba abanalo uvalo futhi abananakho ukuthi khona izinto ezibathiyayo, baboya namanzi. Uma beboya namanzi bemnikeza uDavid kwakwamanzi bazalwane. Uma bemnikeza amanzi uDavid owomile, uma ethi ubheka amanzi akawabona amanzi ubona igazi. David livela phi igazi? Uthi uDavid lamanzi akuwona amanzi nje. Lamanzi is a sacrifice yabantu abanqamule ekufeni ukuze babuye nawo. Amanzi abantu abadele konke okwabo ukuthi babuye nawo bawalande bazowabeka la. So angifanele ukwaphuza. Angikwazi ukuphuza igazi labantu. Angikwazi ukuphuza lokho abantu abadele ukuphila kwabo ukuthi babuye nakho. Lokhu kufanele uNkulunkulu. Wabathela phansi wenza ngawo i-offering kuNkulunkulu, wadumisa uNkulunkulu ngawo. Don't despise what seems small and irrelevant kuwena, ngoba kunomuntu owenza isacrifice ukuze kube khona. Uyazi bazalwane khona abantu abangakwazi ukubonga.
la ebandleni khona abantu abangakwazi ukubonga othi mangabe kwenziwa into umuntu ayenze eyikhandla kunokuthi appreciate ukuthi sibani wenzile abuka amaphutha ukuthi ukuba wenze kanje ngabe kwenzeke kangcono ngoba abakwazi ukuappreciate akazi ukuthi wena uze ufike la ukhona kulento oyiyona noyenzile udlulephi lento ofika nayo ezoba usizo kumina awazi bazalwane mina ngeke ngabona abantu bekhetha izimoto kuzohanjwa kuyiwe endaweni kuthiwa gitshelwe ezimotweni zabazalwane umzalwane ongenayo imoto azohamba ngayo okweyakhe kufuneka bayogibela ezimotweni eseyimile ukuze zibathathe bahambe ubone le moto engathi ayimoto ingabi nabantu abaya kuyona aqale kulezi imoto eziyimoto niyangizwa bazalwana ngithi isiqale nje ishaya ulayini ziyongena kubaba okhumalo lapha yana aqhamuka uXolani neVauxhall apaka iVauxhall bazalwane yazi iVauxhall angithi ile moto yakudala iyaphila iyahamba uyayisevisa uyifaka uyayithanda yakhe bazalwane akakafinyeleli kuleka babukhumalo kodwa kuthiwe makuthiwa nje siyahamba sihambisa umkhuleko zikhona izimoto ngaphandle wathi uXolani nami nginemoto bazalwane ningamnaka uXolani nakani mina wathi uXolani nami nginemoto abadinga transport ngikhona wangabheka ukuthi yakhe imoto injani wathi nginemoto mase bephuma angithi nawe ulindele ukuthi bazalwane is an honor ukusiza so sehlele emotweni ulindile bayeza bazongena abone emseva nayo uNkulunkulu bayayidlula imoto yakhe ngathi abayiboni abantu abangabongi bazalwane ziyothi mase igcwele zonke lezi imoto eseyibone sala engasena choice bese seyabuya seyaXolani seyongena ungrateful people akasisiza uNkulunkulu bazalwane sibe abantu aba-appreciateayo sibe abantu ababongayo sibe abantu abakwaziyo ukubona ukuthi kunesacrifice eyenziwe ukuze kuvele lokho akuvelanga kalula so uDavide amanzi uyawachitha phansi uthi akuwona amanzi engawaphuza lawa awangifanele afanele uNkulunkulu ngoba igazi leli kahle ubona idumbu sigcwele emanzini labantu badlula empini badlula ezikhalini basindiswa uNkulunkulu akasho ukuthi hayi basindile so angiphuza amanzi mina ubona okungale kwalokho abakwenzile amen bazalwane sengiyaqeda bazalwane ngiyavala manje we are now going to an ultimate sacrifice uDavide wakwazi ukubona abantu abenze a great sacrifice empilweni yakhe ngenxa yokumthanda nokumhonorisha ngoba into eyabenza abagijima labantu laba bayokhala amanzi nakuba isimo sasinje yana kwangesikona nje ukuthi siyamazi ukuthi ubani uDavide siyamazi ukuthi uyini uDavide siyazi ukuthi sibekiwe kuDavide uyinkosi ekumele siyikhonze what do you sacrifice for your king noma wena ukhonza makumnandi noma wena wenza makuvuma ukukhonza kwakho noma wena ubona sekufanele ukhonze ukhuleke uwenze izinto ezilindwe ezibhekwe uNkulunkulu kuwe ngoba nakho ubona sewuphoqelekile dinge kube under ipressure ethize ukuze wenze izinto ezidumisa uNkulunkulu kunezwi lesihlanu emazweni ayisikhombisa uJesu awasho elenge esiphambanweni kuJohn 19:28 uthi uJesu ngomile I thirst kodwa inqane lika Jesu alifani nenqane lika Davide
lika David inqani kwaba nabantu abasuka abahamba bayokha amanzi ukuze baqede inqani lika David. Kwaba kuDavid ukubona ukuthi amanzi abawalandile akusiwa amanzi sacrifice. Kodwa kwakwenzekile ukuthi atholakala amanzi okuphuza. Kunendoda abazalwane engeke senze lutho ukuze sikwazi ukwenza yakwenza. Eyanquma yanikela ukuphila kwayo ukuze thina sikwazi ukuba nokuphila okuphakade. Nothing we can do, there's no sacrifice I can do or you can do ukuze kunelise umnikelo uJesu awenze esiphambanweni. uJesu mayeze emhlabeni akezange ukuthi yena azokhonzwa kodwa wenza ezokwenza inkonzo. uJesu weza ezofundisa thina ukuthi kuyini ukukhonza, kuyini ukunamathela entandweni kaNkuluNkulu. Simele ukufunda esifundweni sika Jesu. Simuza uJesu mayikhuluma nowesifazane lapha ya endaweni yasemthonjeni uthi ukuba bewusazi isipho sikaNkuluNkulu nokuthi ukuba bewazi ukuthi ubani lo othi ngiphuzise. Ngabe wena ucele kuye amanzi ngoba yena wamanzi okuphila. So uma womile, Jesus is a source of life, is a living water. Amen bazalwane. He paid the price. Uthi uJesu ku John 10:11, the good shepherd gives his life for the sheep. As we are sitting here bazalwane, khona indoda yachitha igazi layo, yadela ukuphila kwayo. Ekumele thina sazi ukuthi simele ukukhonza uNkulunkulu ngayo, sinikele ukuphila kwethu kuye ngeqiniso, not under izimo ezithize, sinikele ngokupheleleyo kuNkulunkulu. Nisekhona bazalwane? Laba bantu laba ba risk impilo yabo for uDavid ukuze bamtholela amanzi. They risked their life, but Jesus Christ gave his life. So Tina, what we do can never be compared to what Jesus Christ did for us. What is free for us cost Jesus his life. So kungani siba nezinhliziyo ezilikhuni uma ngabe ikhwelo lokunikela ukuphila kwethu kuJesu lifika ngoba wanikela ukuphila kwakhe. Is our ultimate devotion. Owanikela ngokupheleleyo wangashiya lutho, wangagodla lutho ukuphila kwakhe konke. Sibazalwane sengivala. It's a message this enginika namhlanje uNkulunkulu ayibekile. It's a call for deeper devotion. It's a call for us to think differently uma sesiya ezintweni zikaNkulunkulu. Ake sizinikele, simthembe, simkhole, sinamathele kuNkulunkulu ngoJesu. Ukukholwa kwethu kubonakala. Futhi ukukholwa kwethu kuzwakala. Kungabe ukuhlangana nje kuboba umnandi si socialize. Amen bazalwane. Ukuthi siqale kahle ngokunikela ukuphila kwethu kuNkulunkulu. You know ngeke ngathi ekseni khona into esiyenzayo sabantu. Sikhohlwe ukuthi ukuphila kwethu kuphethwe uNkulunkulu. Ulale ebusuku ucabanga izinkinga obhekene nazo. Uvuka ekseni, the first thing oyicabangayo before ucabanga ukuthi uNkulunkulu ukuvusile, uvuka ucabanga inkinga olalo uyicabanga izona. Now already that tells you ukuthi into oqale ngayo ekseni akuyena uNkulunkulu inkinga yakho. So already usuku lwakho usuliqale kabi. Ngoba umqondo wakho wonke uma uvuka awuzange uzunikeze umnikazi wakho ukuthi nazi izinkinga engibhekene nazo, nakho engibhekene nakho, wena uNkulunkulu phezulu kwakho konke, onamandla phezulu kwakho konke, kwakuthi ngiyavuka kungenxa yakho. Before ngize ngicabange ngalokho ekufanele ngicabange ngakho, ngibonga ukuthi ngivukile. Siyanyakaziseka bazalwane.
Siyanyakaziseka umzalwane akhutshwe ubaba uSibiya ashiye phansi ukukholwa. Omunye ngingamkhubanga lokho ukuthi konke engiyenzile athi ngimbuka kanjalo mayeze enkonzweni. Yena kunabazalwane abancikiselayo. Kunabazalwane abancikiselayo. They want nothing else but a smile mabekubona. Shuthi kuyena engathi nje mayiqhamuka wonke umuntu, mayiqhamuka wonke umuntu. Uma kuke kwenzeka kwaqhamuka hlangana nobaba uSibiya kanti baba uSibiya khona ayicabangayo asekonakele. Kwenzeka next week elesithathu iviki ayi lo baba akangiphiwe ake ngiyoza lapha kamakhelwane ngezansi ngiyokhonza khona. No bazalwane, ake sime la uNkulunkulu esibeke khona. Ake singanyakaziswa izinto ezingasho lutho. Ake sikuvikele lokho kubalekile kithi uNkulunkulu asinikeze kona. Ake singabi abantu ukuthi mangabe izinto zibuke ngathi azenzeki bese siyaphelelwa. Ake sibe nenkani efohlayo yokukholwa. We may stand. Sengiqedile bazalwane. Mhlawumbe nawe namhlanje ungazibuza ukuthi njengoba sila enkonzweni uNkulunkulu ekhuluma, ingabe wena uqale kahle yini wanikela ukuphila kwakho kuJesu? Ingabe uJesu uyisource, uyiauthor, uyifinisher yokukholwa kwakho nokuphila kwakho yini? Ingabe uma uzibheka, because it's a moment of reflection. Ingabe uma uzibheka ubuka izinto odlula kuzona nezenzakalayo kuwena, ingaba zikususanga yini la fana ngabe ukhona? Usala wawuvele wawukhona kuqala yini? Noma ezisikhathi sihamba uye washintsha endleleni, wanyakaziseka. Ingabe lokhu uNkulunkulu akunikeze kona, lokhu ukukholwa okuncane uNkulunkulu akunikeze kona, ingabe usakubambile yini? Noma makufika izimo uyanyakaziseka, ugijima abathandazi, ufuna ukuyobheka ukuthi konakelephi, awukwazi ukuma uthi noma ngabe sekwenzakalani anginyakaziseki ngizoma lakho lokhu ukukholwa kwami ngoba uNkulunkulu uthembisile ukuthi uyimpendulo yakho konke. Have your devotion grown cold? Usuqala ukubanda, usuyakhathala. uNkulunkulu unamandla okukuvusa lokho uma ungavula inhliziyo yakho. uNkulunkulu akunikeza imvuselelo entsha yokumkholwa nokumthemba. Namhlanje bekuyinkonzo yalokho yokuthi ke sibheke, si reflect, siyibuze ukuthi ngabe uNkulunkulu sisamthanda the way efanele ngabe simthanda ngayo yini? Sisamkholwa the way efanele ngabe simkholwa ngayo yini? Sisanikela ukuphila kwethu the way efanele ngabe siphile sinikela ngayo yini? Sisho njengoPaul ukuthi for me to live is Christ. Ngoba yikho enye into engayiphila uma ngabe uKristu engekho. This is the moment for you to just reflect and think. Mhlawumbe makwenzeka ukuthi uyezwa ukuthi ukhathele, uyezwa ukuthi no kuyenzeka, but kodwa ngathi ngicela uze ngaphambili sizokhuleka kanye nawe. Uma uzwa ukuthi sengathi noma sekufikile ngiyakhathala endleleni, ngiyezwa ukuthi ngiyasindwa nginomthwalo engakwazi ukuthi ngizowenza kanjani, kuyafika njengamanje ukuthi ngithi iza ngaphambili sizokhuleka kanye nawe.
uyanyakaziseka, uyagudluzeka, uyazonda, uyathukuthela kalula, uyamove from where you are supposed to be. Uhamba ushintsha izinto kanti uzogcina ungabonanga ukuthi yini le uNkulunkulu ayihlelile ngempilo yakho, ngoba kufika lokho nawe usuyasuka uyilulwane, uhamba unamathele, awukwazi ukubamba indawo eyodwa. uNkulunkulu ufuna ukurestorisha, uNkulunkulu ufuna ukuvuselela, anyuse ihit yokukholwa kwakho. Sekuyaxeka nawe uyazizwa ukuthi ngisho ukukhuleka kusenzeki, usuyakhathala, ukuplane ukuthi ngifuna ukuvuka ebusuku ngikhuleke, noma ngifuna ukuvuka ekseni kakhulu ngikhuleke, but igcine ngingasenzekanga. Akusa ukuyinikela kwakho sekuyathiyeka, okuyivimbayo, akukona ukunikela kokukholwa okubhodlozayo. Kunama barriers, kuyamika, kuyama, kuthiyeke, kuphazamiseke. We just want to lay hands on you and release that power uNkulunkulu afuna ukuthi ayirelease, that boost ezokwenzeka empilweni yakho. Esibesamile abazalwane ngicela iworship team ize ngaphambili. Sisababeka izandla babo Thabethe, babo Mtungwa. Ngiyacela bo baba nibabeka izandla abantwana bakaNkulunkulu. Just a touch. uNkulunkulu khona afuna ukuyenza phezulu kweimpilo zabo. Ufuna ukubavuselela, ufuna ukubagcwalisa, ufuna ukubabuyisela.